Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akuvuke umunyu kunkosikazi Thembisile ehlatshwayo neminyaka engu45 wasemachibini emtubatuba ngesikhathi eyokwamukela iziqu zendodakazi yakhe ngasekho emhlabeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza entatheli ka YouTube. Sibuye njengoba sinjalo kunkosikazi Thembisile ehlatshwayo neminyaka engu45 isithombe sendodakazi yakhe engasekho emhlabeni usinenhlanhla ehlatshwayo beneminyaka engu25 ngesikhathi kwamukela iziqu zayo ze diploma kwi-information technology e-DUT. Lo mcimbi obubanjelwe e-DUT Olive Convention Center eThekwini ngomgqibelo uthi umvuselo olukhulu usizo. Exoxa nephephandaba isolezwe emva kokwamukela iziqu zendodakazi yakhe unkosikazi Hlatshwayo uthe lubuye lunjengoba lunjalo usizo lokushiya umntwana wakhe emva kokuba amshiye nezingane ezilamana naye ikakhulukazi njengoba ahamba emhlabeni engagulanga. Uqhube wathi manje asikapholi leso silonda ngendlela ahamba ngayo emhlabeni. Uthi namanje ngisadidekile ngendlela ahamba ngayo. Uqhube wathi wabuye ekhaya November nyaka emva kokuqeda ukubhala kwabe sekuphela iviki elilodwa. Emva kwalokho wabe seshona engagulanga njengoba bahlukane yolala ntambama wavuka ekseni eseshonile. Uthe wayinethemba lokuba indodakazi yakhe uma isifundile izobe isiphothula maqede ithola umsebenzi ukuze ikwazi ukushintsha isimo ekhaya kuba abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene ngaso lesimo esibashiye bebambe ongezansi.